Hayi kusho ukuthi nidlinduke embi madoda. Ungalahleka isikhathi esidanga ngikufuna ukhona la. Angazi ngiyaxolisa. Niyaphila uDapoti? Hayi siyaphila mfowethu kungathini. Mfowethu siyathola indaba la zokuthi isimo sempilo yakho isengozini angathi abomthetho bakufuna uphansi. Kwenzakalani mhlambe ungasindlalela ungasibekela? Nginenkinga nje mfowethu General Mkhwanazi angazi mhlambe khona into engayenza kuyena kodwa ke angiyazi. Uma nje ngingaqalela udaba ngolwesibili ngifolelwe ushemen weprovince eKZN kaSantako uBoy bekobo 10:15 athi uGeneral uyangicela lapha eServamas building ekomkhulu lamaphoyisa eKZN. Kusho ukuthi bengiqeda ukugeza nje bese ngivele ngigqoka bese ethi unkosikazi hayi ungayi noma ngikuphelezele ngithi mina hayi ngifuna ukoza ufunani. Hayi ngigqoke phume ngihambe ngiye khona. Uma ngingena nje izansi kwi-security ngifike ngo-11:45 ngoba ubethe ngo-12 ebusuku 11:45 bese ngimi ekseni emini. Okay. Yeah. Uma ngingena khona ngithe nje ngingena eminyango ukufone unkosikazi athi nawo amaphoyisa agcwele la ekhaya. Ayi kusho ukuthi limhlwithe lelinye iphoyisa lithi ukuphi wena ngithi hayi ukhuluma nobani kanjalo. Lithi ngibuza ukuthi ukuphi ngithi hayi ngila emaphoyiseni Servamas. Bese ethi emaphoyiseni wenzani ngithi hayi ngibiza uGeneral Mkhwanazi. Athi ukuphi ifloor ngithi angakafiki kwifloor. Ngimile la ngilindele umuntu ozongilanda angisikuyena uGeneral Mkhwanazi. Athi siyaza lapho uhamba nawo lama security akho. Ngithi yebo ngihamba nawo ama security akho. Athi okay siyaza manje kuwena angazi konakelipi. Ngithi ngingena ngaphakathi bese ngibona uBoy isihlalo wethu weprovince kaSantako. Bese siyama bese kufika uBrigadier Mhlongo wesifazane. Athi awungikufunile izolo bese ngithi hayi izolo bengisemeetingini ngiyibonile ifoni ebino 325 ngathi ngibuyela kuyona kwakuthi akwazi ukuthi ubani bengifonelile. Hayi bese nginyuka siseke kuGeneral Mkhwanazi kuqhamuke usihlalo waseDelphine Coast ehamba nabanye ababili abakwi-executive yakhe. Bese ngimbuza usihlalo ngikwenze njani athi akazi naye. Hayi uma ngabe sikhuphuka sifike singene eoffice sihlale phansi kukhona amaphoyisa aseDolphin Coast angisakhumbuli kodwa uthe uma ngabe sefika yena uGeneral bese wachaza ukuthi awubani. Njoba ngikhuphuka nje sengiworried ngoba ngilokhu ngifonela bese ngabe ngisayibamba ifoni ekhaya ngithi mina uma ngabe phela kwamaphoyisa busy security le response ufonele naseDurban North police station ngoba lamaphoyisa agqoke uniform kodwa awanawo amagama la ukuthi luubani. Nami futhi uma ngikhuluma nawe afuna ukuyibiza ngayibonga ayibiza ngowarrant. Hayi uma ngingena nje uGeneral Mkhwanazi angena sibingelele kahle bese ebuza ukuthi interview angayikhuluma ngesilungu noma ngesizulu. Bese ngibuka ukuthi khona olunye uhlobo bese ngithi hayi ayikho inkinga ngakhuluma ngesingisi. Bese yalidlala udaba ukuthi hayi unenkinga kune construction laphana eDolphin Coast. Abantu abenza izinto ezirongi uNkululeko Mkhize akekho ayiqale ngixwaye lapho uthi awu le ndoda esikhuluma ngomuntu wabantu owashona sekwenze njani. Athi uNkululeko Mkhize sikhuluma ngaye owashonela eBhalito ngo-2023 September. Dutshulwa amaphoyisa. Okay, yeah. So uma ngabe ngihleli la akhuluma athi mina angaqondisa asho istory ukuthi kunemavena vinjwayo laphana ungibizile mina nami ukuthi ngizochaza ukuthi kwenzakalani. Uma ngabe seqedile ukulandela istory sakhe bese ngithi I'm confused mina ukuthi kwenzakalani la ngoba ngiconfused. Bese ethi wena nje uthi angikhulume ngesingisi ngithi cha ngididwa isingisi. Ngididwa ilento oyikhuluma ukuthi ngihlanganaphi mina. Hayi kusho bese hayi awukhulume uLephalo
azisho naye ukuthi uLephalo because uqala wathi asi-introduce. Uma eseqeda noLephalo bese ethi okay inkampani noGetsemane abangeni la. Kodwa umuntu ofaka uGetsemane iclient yakhe. Athi ufake bani? I-executive yase-Dolphin Coast ngoba i-security company yami ngalesikhathi bevimba iy'moto isuke imile la eceleni. Ibhaliwe i-security company. Imoto enjani evinjelwayo? Amaveni alayisha abantu kusho ukuthi bayowaxosha bathi amaveni awavumelekile ukulayisha abantu noma ngakuthiwa we-construction uma engenalo imark ukuthi is a construction vehicle abawafuna layisha abantu ngoba ayaparate kusho ukuthi bathi is a illegal operate. Okay, right. So right. Ushaman executive bathi hayi thina sivimba imoto. Hayi ngiphinde futhi ngixake ukuthi yini uma ngibuka ke strategy sesetshenziswa amaphoyisa. uGeneral Mkhwanazi vele ufika kubiza ukuze ezothi ukubizile awangeza. Ngala amaphoyisa afika kushaya. So bengiyoshawa nje mina straight on Tuesday. Engaqali futhi ukwenza. Ungithumelele task force uma ngibuza uthi hayi ubetha izongibiza. Ngithi ngibiza kanjani abantu abeza ngezimoto ezu8 engamakiwe. Balwa nengane yami balwa nonkosikazi ekhaya befuna ukuyeba ama safe angazi uyasho ukuthi hayi sine drop safe la ekhaya. Kuhlala amakhesha bay imoto kodwa ukhiye la kuhlala khona imali asikwazi ukuvuka. Bayangifonela bathi angilethe ukhiye ngithi ukhiye wani lo ufuna ukhiye awuhlali lapho uhlala kwi security okuyiyona mhla imali ikhishwa eyithathayo ihambise ebank. Uthi yatshiswa ngani leyo ngithi yatshiswa ngemoto yemali phela. Imali yatshiswa ngemoto yemali. Mina authorized company ukuhambisa imali ebank. So nje angazi ukuthi uMkhwanazi yini ngiyonile kuyena uma kukhona engikonile ngothokoza nami ukuthi angazise sengikhathele manje uJen inkinga ke ilo 100 million wami lo ngoba sesisebe ama finalini ukuthi bawukhokhe 100 million bangibiza ngeconstruction mafia kusho ukuthi uGeneral Mkhwanazi unento ayitshelwa abantu engingayazi wathatha lokho futhi angingadlali naye yena utshela ubheka icele emfeed information errong ucommissioner ubheka icele lo kade uminister wamaphoyisa kudala akaze kubheka icele azangithanda yini nibangani naye sibanga ukuthi mhlambe successful businessman uma ngicabanga akababa umfundi phela umuntu ophumelelayo mina mbomvu ngiyaphumelela futhi ngiphumelela uyabona namanje ungabona ukuthi ngiyihlalele kuphi ngiyihlalele bangivele ngasuka eThekwini ngayihambela ngihleli nje ngikhululekile so angihambi ngemali yontshontshwa ngihamba ngemali yami angazi ngihlanganisa namasela njengoba ngila amabhizinisi amayasebenza angazi ukuthi ngoneni kulowo muntu uma ngase nje noma ubani angamtshela ukuthi nansi into lo muntu ngihambe ngoyixolisa futhi ukuxolisa ke mina hayi angikusabi uma ngabe ngonile nje kuwena uyabona ngiyanqonqoza ngixolise ngithi ngiyaxolisa manje impilo yakho ayisekhe sukwazi ukuba sendaweni ephephile ngiphephile manje kodwa ekhaya uma ngabe ngibuya uphethe phela uMkhwanazi uyabona ususa i-task force same time ethi ayize kumina kodwa usethumelile umuntu ongibizile ungithumelele uZondi ukuthi akangibizi ungibizile uZondi uye nami uZondi khona ngala uthumelela abanye ukuze kuthiwe bengibaleka angangeza ngadubula system nje lekufa ngayo abantu eKZN njalo nje abantu laphana ababanjwe balethe emthetheni bazochaza information iyaqedwa nje uyabulawa yeah so angisazi mina manje abantu babuGetsemane bathi ikuphi okuyiqiniso ukuthi ubaba uGetsemane esikhuluma ngaye lo esikhuluma naye la noma nami ngivusele insizwa nje sishaya ivalo la sikhanda istory esikhona uGetsemane lo wamatekisi osihlalo eNanda uyena uButhomas ngosihlalo eNanda okade ehlanganisa ama association now 3 ewameja 3 nako lokho ngisugeneral sengibuza ethe eNanda ngiyahlupha nasemawodi ngadideka ngathi kanti unamatekisi uGeneral
angisazi manje mina uthi mina ngiyahlupha eNanda mina eNanda uma ungacinga noma ubani uthi akangene la uthi ngiyahlupha ngimhlupha ngani ngoba mina imini olethu ukuthula eNanda 10 years ngiphethe eNanda ngifike ku2 years wokuqala sengiphatha amathema amabili ngokomthetho bekufanele ngiphume kule ngokwami voluntary awukwazi uma ngabe kade umatch ama association amaningi bese uvela uyaphuma ushiya abantu abangazani bangincenga bathi bayacela ngibakhulise kulokhu ngoba ngisho ikomiti lethu kulokhu mangase ulibukele nezingane ezincane sesiyafundisela ukuthi siyadlula yeah mfowethu angathi ungaphepha sizozama ukuthi silandele sizwe ukuthi kwenzakalani ngoba sithi cha akupheze ukuchitheka kwegazi singazi ukuthi kubangwani kahle kubantu bakithi siyathemba ukuthi naye masisuka la uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi sizomxhuma sizwe iside lakhe le story siphinde futhi sixhume nobaba uBoy Zondi sizwe iside lakhe njengosihlalo kaSantaco kwiprovince yaKwaZulu-Natal and uthi ubaba uBoy Zondi ufakazi wakho konke okwenzekile nobe kade kwenzeka ufakazi eqaleni ufika kwaze kwaya ekugcineni ekhona yebo necala futhi sengilivulile emaphoyiseni lokuhlukunyezwa kweingane zami ungena emzini wami bajombe baxebula igate bajombe ayikho into engenzekanga kwami xetshulwa amagate bajomba ngathi ngiyakhuluma naye uGeneral wangifonela ngoba ngicela uBoy ukuthi ngicela uGeneral angifonele ubese ngifonela naye futhi akambizi ngesibongo lomuntu uthi warrant imanga ukufonela kanjani ninaye uGeneral ubese hamba ngoba bephuthuma eairport ngo2:30 iflight yakhe bekufanele abhode ngo2 isuka ngo2:30 ngakushilo angikwazi lokho akusho kumina kuthina angihlangananga wena naye uGeneral lapha hlanganile sahlala eboardroom uthe usike lapha ngo12 yena ngicabanga ukuthi ufike ngo10:12 kodwa ngo1 or 20:1 ubese hamba okay sengimchazelile futhi ukuthi sengihlaselwe abantu wathi cha uyena othuma amaphoyisa wathi ayathunywe yimini mangithi khona amaphoyisa okuthiwa sekhaya wathi cha athunywe yimini cha thina clean governance baba uGetsemane sizothi akube nokuthula especially umuntu omnyama ubaba uMkhwanazi umuntu omnyama siyakholelwa ngazo zonke izikhathi ukuthi kufanele kube khona ukubambisana kube khona ukuthula ngizwile igama lika Mhlonishwa the former Minister of Police ubaba uBhekicele lithintekile kwayigama lika General uNhlanhla Mkhwanazi lathinteka nabo sizophinda futhi silandelele nakubona and angithi bajabule bonke abantu ukuhlangana ko association abekho abathi cha ubabambe ngejoka ngingakuthumelela yonke into iagreement wonke ama association abemele ummeli ekukhona abameli kukhona yonke into futhi nawe Mbumva ngithi uyakwazi ukwenza lezi zinto ungabafonela one by one eNanda uzibuzele ngokwakhe eceleni ukuthi into eyenzekile into efunwa abantu kule minyaka mina ngiphethe akaze kufe ngisho umuntu oyedwa akekho kwaDutshulu akekho sibonge ukuthi kuyinto imvela kancane ukuthi embonini ebonakala ukuchitheka kwegazi kuyinto elula uphathe isikhathi eside kangaka kungabi khona ukuchitheka kwegazi siyabonga kakhulu mfowethu Getsemane la ukhona njengamanje asizokubuza ukuthi ukuphi uphephile kodwa hayi ngiphephe kakhulu ngiphephile
Sizokhumbula ngonyaka ka2023 ubaba uBhekicele esase uminister wamaphoyisa kazwelonke esho ukuthi bakubophile ngoba ubuhambile uyodla imayini inkwali la wafike kwathiwa waxosha khona abantu besemsebenzini wathi abahambe mhlambe ungasinika ibackground yalokho ukuthi wakwenza mawaxosha abantu wawulithatha phi ilungelo lokuxosha abantu kuyiqiniso kangakanani lokho wamela iqiniso noma wasebenzisa amandla akho ukuthi phela mangabe obhuti noma kukhulunywa akulula ukuthi umuntu avela kuqonde nje akungene ngenhla kufanele azame ukuba nenhledlanyana kwenzekani uma ungasilandisa kuleya ndaba eyayithinta ubaba uBhekicele la khuluma khona kukhona intatheli yaka e.tv ubaba ngilibele nje igama lakhe owayehoste ishow ehostel eBalito lathi khona bakubophile kade uyodla imayini ila qhamuka khona lo 100 million ke lo ongicabanga ukuthi uyawahlangisa amaphoyisa ngoba sesisemaphethelweni okugcina manje njengamanje ila qhamuka khona lo 100 million lo suit yami esengiphindile futhi manje njode bengenile ekhaya sengenza omunye u30 million njengamanje futhi nama case number yonke into sengiphethe njengamanje sengiphindile futhi right ama lawsuit la uGeneral Mkhwanazi liability ku state uzosishaya siqumbe phansi ngoba uGetsemane uzoloku efuna imali nje ngifuna u30 kuloko sengiyifakile izinto namhlanje enkantolo zifayiliwe namhlanje so le akhuluma ngayo icala babelakha nakhona ngangithunyelelwe iTRT yese province angangehle emotweni yami ngoba iAmad ngalinda kwaze kwafika amaphoyisa asemtshebheni athe mangabe sekufika amaphoyisa asemtshebheni kwayimangehla emotweni kuthe uma ngabe kufika kwafika uGeneral Mgobhozi ehamba nephoyisa uCaptain Thomas Digby bangibopha ngomsombuluko enkantolo engaya ngawo inkantolo ya striker of rule kusho ukuthi angenanga ngisho enkantolo mina yathi ayikho lento okudlalwa ngami baya emayini la bathi khona ngifike ngaxosha abantu bathi abantu asiyazi lento enishoyo nansi itafike wasixoxelana ukuthi uthunywe inkosi yesizwe samaqadi umnikazi wale yamayini kuyimanje imayini runway construction mafia egunyazwe uGeneral Mkhwanazi ngoba uyigadile runway njengamanje imayini runway construction mafia uma ngasuke nje iqala khwari ufonela inkosi yamaqadi izokutshela uyagula lo baba uthi uphucwa uMkhwanazi mayini yakhe irunway construction mafia begada amaphoyisa lapha iTRT imayini le yakuyimanje igadwa idliwe iconstruction mafia okay lelicala elalikhulunywa lapha ya kwakade kuyinto engekho wena wawuthunywe inkosi yamaqadi emayini yebo ngangithunywe inkosi yamaqadi ngamnikeza incwadi bathi ifraud ngamnikeza yonke into yeza inkosi yazobatshela ukuthi cha ubethunywe yimina bathi lento ifraud yathi inkosi cha ngalanda nestembu yayovula ioffice ngo1 ebusuku yabuya nestembu yathi nasi istembu ngestempu engawo lencwadi enibonayo bathi cha lencwadi ifraud so it's a long story engazi ukuthi ngoba Mbomvu niyakhuluma naye uGeneral Mkhwanazi futhi wangakini ngiyocela ukwazi uma kukhona okurong engakwenza ngixolise phela uma kuyicala ngiboshwe Hosuthi wangakithi wase South Africa ubaba uGeneral wako Maritzburg wangala ko Maritzburg ngakini kodwa is South African yebo sengiyasha ngithi nami enanda umkhaya bami
Okay, hayi ngizwa kahle. Sengisho ukuthi ni uline owodwa nami mangabe ubamba ngala ngo North Coast ezangakithi. Hayi salute. Yeah, inkosi yamaqadi nje yikho ngithi inkosi yami ngoba ngiyakhothama lapha. Ngizwa kahle. So indaba yenkosi igcine ingalunganga leyo nto imayini nje ubuthi ranwa i-construction mafia njengoba sikhulume yagcina ingalungisekanga. Inkosi namanje idaba lwayo salifaya inkantolo kweyithatha isikhathi. Ikhala zonke izinsuku bokuyifonela iyokutshela ithi ngiyakhala ngarojwa imayini yami. Ngaphucwa. Hayi ngizwa kahle mfoka Getsemane sifisa wena nomndeni niphephe siyathemba ukuthi amaphoyisa ase South Africa ayosebenza ngokukhandleka ukuthi aqinisekise ukuphepha ngoba umsebenzi wawo is to serve and protect all citizens hayi abathize including nawe nomndeni wakho sibonga ukuthi uqinisekise ukuthi eminyakeni eyishumi uphethe akukaze kuchitheke igazi ngoba okubalekile ukuthi kungachitheki igazi kubalekile ukuthi ngoba igama lomkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal liyela lasebenziseka enkulumweni yethu naye sithole isayidi lakhe le story ukuthi yini ngempela eyenzakalayo kwenzakalani sikwazi ukuthi ke indaba siyisonge kanjalo sicela la ukhona uphephe kepha siyakholwa ukuthi uphephile sicabanga ukuthi amaphoyisa khona angakwenza ukuthi akwazi ngoba umsebenzi wawo ukuvikela siyabonga kakhulu umfoka Getsemane ngethuba osiphe lona lokuthi ukwazi ukuthi uchaze istory sakho siyathemba futhi uzophepha ubuye ukwazi ukuba ubaba emndenini ube usihlalo ku-association ucontribute positively kwi-growth yomuntu omnyama ebhizinisini lomuntu omnyama siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho baba uThomas Getsemane usihlalo kuthiwa yini association omusha Nanda Taxi Owners Association sihlalo we Nanda Taxi Owners Association siyabonga kakhulu bhuti sicela uphephe la ukhona kanye nomndeni siyabonga Wembomvu enye inkinga abantu sebengibizile ngibheke kwi-province kusantako ngiyocontesta lapha ucontesta bani kuBoyzone ucontesta ba uyena impela unondaba usihlalo wethu bathi abantu bacela ushintsho yabona inkinga ziningi hayi angeke ngisho ukuthi ngithini unondaba sobe sinaye la kusasa ngiyathemba naye la ekhona ulalele uyayizwela sengizokubuza nje ngoba ukhona la abashayeli kunensizwa ekuthiwa umfoka Nkomgodole umfoka Mdletshe okhulumela abashayeli embonini owaye wakhala wathi imali enikhokhela abashayeli ziphansi ngendlela ethusayo kukhona la behola khona 450 ngeviki no 600 wayesephinda futhi kukhalwa ngento ukuthi driver bayacebeka ema office ka-association bahlawuliswe 1500 noma 1000 for ukuphatha kabi ipassenger kepha ama-passenger wona akukho la ekwazi ukuthi aripothwe khona mayengenzi kahle uthini wakho umbono eyakho impendulo njengomqashi wabashayeli abahlukumezekile abaqala ngo-3 ekseni uma iskofu nje sifaka yena eyiface bavuka ngo-2 abanye bavuka ngo-3 baphinde bashayise ebusuku uthini wakho umbono lapho impendulo okay Mbomvu mina kuzobe ngathi ekhaya bonke odrayiva banama-payslip ekhaya odrayiva bahola ebank ekhaya odrayiva banama-UIF angazi noma uyangizwa Mbomvu ngilalele kahle baba banama-UIF eNanda lonke ipassenger line-number yami ukuthi ngikuphi emhlabeni ka-WhatsApp lonke ipassenger wonke udriver 24/7 ifoni yami ngiyayivula ngilalela ivoice note i-complain ye-passenger ngi-attenda same time ngusihlalo kodwa ngifana ne-rank marshal kubona ngoba mina always customer is right ngimxhumanise no-driver uma ngabe kufanele u-driver ukuthi silithethe khona lapho icala ngimbuze ngimyale umfana ne-passenger khona yaphaphalaze ngibone ukuthi lithathe ngomoya bese
wasichazela nalokuthi hayi wena obenephutha la bona umfana ugcine esephuma endleleni kodwa umuntu omgcinise usumphushela lapha wena ngicela ubuza ama passengers eNandi ukuthi likhona elingenayo inamba kaBaba Getsemane ngicela ubuza uassociation oranwa eNanda ukuthi unjani ubuze noma impassenger babe kunomuntu omaziyo noma isihlobo sakhe sisenanda uthi ubani ophethe eNanda uzokutshela mina ngaziwa ngisho ingane encane eNanda asizwe indaba yemholo ukuthi mhlambe kuye kume kanjani ngiyazi ukuthi uyaziwa impela yonke into iqondile ngendlela imholo yona imi kanjani yabo nje ekhaya 6000 rand ngenyanga 6000 imali ka driver leyo ibasic 6000 angikubala ukudla ngelanga ukudla kuphuma emotweni ukuwasha imoto kuphuma emotweni imali eza kuyena ekhaya uma ngabe ezoyithatha le mali yakhe le yokudla let's say 100 rand a day ezowuthatha ifikele nesikhaftini sakhe that means let's say 24 kusho 2400 plus 6000 8400 imali ayihola ngenyanga une allowance la une pay slip hayi ngizwa kahle angikwazi ukuni so ipassenger ngilibhekelile udriver ngimbhekelile yonke into lapha mina ngiyenza ngendlela angithi njengoba sila unemvumo yokuthinta noma ubani unaso isihlobo esazi umuntu osenanda uzoyibuzela eNanda uzochazelwa abantu ngeke abantu baze bakuqambe lamanga ukuthi siphatheke kahle bephatheke kabuhlungu uneminyaka emingaki usembonini yamatekisi ngifike lapha ngino 7 years phezulu ko 40 years more than 40 years mina ngisembonini yamatekisi ngikhulele khona ngibe uconductor ngiye esikoleni ngibuye esikoleni ngishone khona ngishaya isicapha ngiwatsha imoto itekisi ngiyiqale ka A njoba sengiyila i-experience uma ngakulinganisela eNanda akekho umuntu okhona oyi-owner engimkhumbulayo nongathi ukhona owayesekhona kuqala kunami kusho ukuthi ngifana nokuthi mina sengiphethe umlando wama-found eNanda ngizwa kahle Baba Getsemane siyabonga kakhulu kodwa ke njengoba uthi sebekubizile singazi mhlambe ubona amathuba enjani angithi mina ngilalela abantu mina mfowambovu baba uma ngabe ngiye endaweni vele mina ngikujwayele i-competition vele siphila kuyona angithi ngalesikhathi abantu bekhetha bayokhetha lapha angidlali ngemali anginawo ama-envelope abrown ahambayo mina ngifuna i-fair uma ngabe sizoyishaya i-fair nje angiyisabi i-fair ukuthi ngiwinile noma ngihluliwe kobe ibona phela abantu ababuye badecide ukuthi hayi asisamdingi kodwa mina ngibizwe yibona ngikaze ngithi ngifuna isikhulu hayi ngizwa kahle kodwa hayi ukuthi uzosikhokhela imali uzosithenga bangayithenga bona mina nje uma ngabe ungibona kobe fair clean governance le yakho ngiyabonga kakhulu mfoka Getsemane siyabonga futhi kakhulu ngethuba usiphelo nangathi ungaphepha nabafuza la iwest ingane izalwa yithina nathi sisuke singazi ukuthi sizale emkhulukudu naba bathi iwest ngithini iwest ingane lezi ezihluphayo lezi esizalayo ngazi phela ingane zethu nodadewethu kusho ukuthi angithi iwest yalapha ngakithi eNanda yes kodwa asehlisa umoya ngoba phela kodwa indlala esesithi hayi engasale seyigwaze ekhaya emkhodo ngoba phela manje seyithatha abafuni ukuhleka nginensizwa engiyijwayele ethe ikubone eAlbuquerque eMexico angazi noma ukhetha ukuya endaweni erafu kangaka njengeMexico kodwa ngisho ukuthi usho ukuthi ukuphi kodwa ithe nje awu ibone lensizwa eMexico Olokugcina ke sesihlukana kunensizwa la emela abashayeli ekuthiwa umfoka kaNkomgodole ngingazi noma ngingayifaka kade ngizama ngiyabona hayi iyona ebamba amatomu kushuthi isabu kusondela eduze kobhuti yabona hayi kushuthi ayingangayo kade ngithi mfaka umfana uGodole
kade ngithi ngiyam-add hayi ngiyambona hayi ubamba amatomu Kakazela ubona sekukhona ubaba wakhe. Bonke umkhothona. Hey. Hayi ngikhala kumina lokho kukhala mbo. Hayi bekukhala kumina. Bonke umkhothona. Mbomvu Matomela. Ya, nangu ubhuti uGetsemane. Utomdala. Fokothole unjani khehla? Siyaphila bhuti omdala njani nina? Phila uhleka kangaka Fokothole. Hayi ukuthi webhuti omdala ngihlezi ngikuzwa ngendaba ngithi manje siyaxoxa nabashayeli laphana cha ngenhlanhla bakaze bakhuluma kabi basho ukuthi hayi siphatheke kahle lapha bengibalela nje izinto ezenzakalayo hayi sesaba negroup no driver la sixoxa khona ngeinkinga esisuke sibhekene nazo manje cha hayi akukho kuba baye bakubeka sihlala sixoxa nje ziningi insizwe ezikhona laphana angazi bathi bebewusho association ukuthi kodwa bebevele bethi hayi ilophetho ubaba uGetsemane Inanda Fokothole Inanda. Oh yebo Inanda yebo cha ngiyathokoza nje ngithola ithuba lokuthi ngikhulume nawe ngingakaze nje ngihlezi ngikuzwa ngendaba. Yebo okay. Mhlambe nami ngizotheleleka ngibe nali imiliyoni elilodwa nje. Ayithelelani imali Fokothole. Awungibuze ngesiphongo ke. Cha ngibuze ngesiphongo Fokothole gijima nje wena useyingane kuzogijimeka. Nasentombini kwakungutuzwana ngayiphongo ubona usuqonywa. Cha kodwa ke umuntu omdala cha ngiyathokoza nje ukuzwa indlela okhulume ngayo in terms of driver indlela okhulume ngayo ukuphatheka nje kwami ngoba phela into ebalekile iUIF hayi lento ukuthi udriver ukuthi uphuma neUSB emotweni esebenze 10 years emva kwalokho uyophuma neUSB uyazi ungabezwa abantu besho kanjalo ucabanga ukuthi wena mhlambe benza ihlaya bakhuluma iqiniso elimsulwa ukuthi udriver uma ekaxoshwa ayikho into ayehla nayo wehla nje neUSB kuphela kuyaye kusicikeke lokho umuntu uma ekhuluma kanjalo kodwa basuke bekhuluma iqiniso engikubongayo yikho ukuthi lokho kuchaza ukuthi odriver bane payslip bane UIF ngoba uma une payslip uyakhona ukuthi wenze ezinye izinto mhlawumbe uyithengela imaterial ufuna ukwakhe ekhaya payslip ikhona izinto ezisithokozisayo lezo njengalezo ikhuluma izona izinto singabashayeli esiyaye sizicele ukuthi asisucindezelwa ngoba ngiyeke ngabuza einsukwini kumbomvu ukuthi udriver iliphi nje ilungelo elilodwa ekuthunalo ngoba ngaso sonke isikhathi uhleze ecindezelwa kanti nawe uyadinga ukuthi ethola ihlomba azokhalela kile uma enenkinga ukuthi hayi lana ngathi sinenkinga siyacetha isilungiselwe lana la Fokothole ngicela ukuchazela lento khathi uzoyizwa yebo inkinga ayikho kuthina amatekisi ngiyeka UIF taxi industry is not regulated ngabuza ngathi udriver uhola malini bathi noma 3000 ku UIF bathi from 3000 rand is not regulated. So uma ngabe uya umnikazi wetekisi lapha ya bakutshela ukuthi itekisi is not regulated lento engikutshela yona into engiyaziyo mina engiye khona ngathumela kwabuya kwathi itekisi ayikho regulated. So njengoba ubona Godole sithi ngibheke lapha kwi province kaSantako izona zinto eziyolukiswa ke lezo sengixoxela namapolitiki ke mhlambe wona lawa angijahisa ubona ngijahwa nje left and right yeah kodwa umbombo wasekwenza wakhala sekwenze njani phone Godole cha nami umbombo sengiyafisa ukuthi eke lichaze lolu hleko lwakho ukuthi limayelana nani ngoba khona inkulumo elihamba nayo ayikho yazi ukuthi ningixolele bobhuti bayadelela abantu bama comment bathi bayaqala ukubona uGothole hayi
manje Mbomvu cha hayi ukuthi ngiyagodola kanti inhlonipho ngithi angazi Mbomvu ukuthi nginayo manje ufuna ukwenza cha waziwa yimina mfowethu uyazihloniphela wena hayi baba Getsemane sikufisela inhlanhla ukhetho lungo-August kodwa nangomela abashayeli kwaZulu Natal asimuze uvo lakhe ukuthi uthini nangu ubaba uGetsemane uthi sebembizile bathi akazophatha beusihlalo kanti nobaba uPoizondi ngathi angazi noma basafuna abuyeleni abanye nithini nabashayeli vuka ngomgodolo cha Mbomvu angithandi ukuyiphawula leka Santaco mfowethu angithandi ukuyiphawula Mbomvu wena ngathi ufuna ungifaka emfuleni omkhulu manje bese wena uqeda uyivumela hayi ba hayi cha futhi omdala kulena eniyakiyo hayi ningixolele semncane kakhulu angikwazi ukuyiphawula mhlambe kofika ikhathi la ngoyiphawula khona cha okwamanje inkosi yami ngiyabonga uthi Getsemane siyabonga kakhulu uphephe mfowethu nomndeni la ukhona sibongela kubabukele emakhaya uzogcina abashayeli beBolt noUber nithini ngabo ngoba bathi bayithola behlukumezeka kwesinye isikhathi uBolt noUber awukho emthethweni Mbomvu okay it's illegal awukho nje emthethweni kodwa basebenza abafowethu okubhlungu bahamba bathatha imoto lapha ngo10,000 rand bese betshontsha abantu ngama7 seater uBolt noUber layisha umuntu oyedwa anginayo ke inkinga yomuntu layisha umuntu oyedwa kodwa khona lama7 seater sebewalanda futhi laba kade bedrive ama taxi bona bafike bathatha labo 7 seater bahambe besebenza istaff mangabe ngikhuluma nje umhlanga kuwo wonke ama association aseNorth uphelile straight iwona othatha bonke abantu bamatekisi and izona zonke lezi zinto lezi ezifuna ukulungiswa mangabe uyilungiswa uyavinjwa construction mafia bhatata yini construction mafia businessman njengami ze construction mafia mina Mbomvu ngikwi property eThekwini nama property more than 80 properties I invested with properties more than 80 mina ngomuzi go Hillcrest go Kloof Pinetown Mhlanga akukho edrobheni ama flats lonke ugudla lapha eBhishi ungacheka uGetsemane Family Trust is the owner of the thing imali nje wangihleli la mina ngithola imali ngamatekisi ngikhokha uSARS ngalendlela personal ngiyawukhokha trust yawukhokha inkampani zami ngine security company main source la ngithola khona imali is properties nginama property mina a freehold kungena imali every month nginabantu engibaretisayo why should I run ngigijimele zonke lezi zinto ama construction mafia umuntu owenza construction unkosikazi wami ngiyenza construction ngoba ngiyaza ngifuna uyena owenza construction uyakha mangabakha uyasebenza angiyenzi because angiyazi mina ngi-understand the security because ngazi ilungelo lami ukuthi right the wrong General Mkhwanazi nje u-wrong lento ayenzayo kufanele ayiyeke ngoba izomkhumula amamendlela akhe akayiyeke nje le nto ayenzayo ayihle kakhulu but bengimthemba kakhulu uGeneral Mkhwanazi kodwa ubukeke banabantu uchema kalulu uyakhohliseka uyasebenza ngempela kodwa senginokushaya amakhala mina futhi lokho ngisho ngathi uyamthola sengishaya amakhala manje kulokhu hayi ngishaya amakhala isystem abeyishaya ile yokubulawa abantu ngaya amaphoyisa nginama footage yonke into ngikhuluma ngento nginama camera kwami awa next door abeblockiwe angazi kanjani I think le moto zabo zinama jam but mina nawo wami sengiwa downloadile icala sengilivulile nase police station yonke into sengiyenzile because yonke into ngifuna kuba umthetho ayochaza ukuthi yini abayifuna kumina why bezemzini wami beqhula ama gate belwa nengane yonke into bekukhona ingane zonke ingane ezinye azikho zihlala esikoleni balwa nengane benza yonke into ngaphandle kwesizathu hlukumeza ingane yami hlukumeza unkosikazi wami amaphoyisa wazi kwanzima siyaxolisa kakhulu ya kunzima ayike indoda engavuma nomkayo nengane zayo
siphila nje nami ungahlukumeza umkami noma izingane zami kungaphela ukuhleka yiloko nje angeke ngihleke into engahlekisi nawe futhi ngabe ngasho ukuthi unkosikazi kusho ukuthi angeke azajabule ngawe umama ezwa kuthiwa uyamyekela ehlukumezeka kodwa ke siyathemba ukuthi umthetho uzokwazi ukhalimeke inkinga izolungiseka sizozama ukuthi sizwe nakuyena ubaba uMkhwanazi ukuthi kwenzakalani ngiyabonga ukulungisa la khona umuntu othi mhlawumbe iChaba Brothers enenkinga nami akangakhuluma amanga bangadlali ngabantu bakaChaba uMandla mina ngiyakhuluma naye uMandla ngiyakhuluma naye ubhuti womfundo uMandla uyena ngiyakhuluma nobhuti wabo omdala ngisho uRoma anginankinga mina nabantu bakaChaba bangathi abantu uma ngabe befuna ukudivide mhlawumbe ufikile kumina uMandla wangichazela akanankinga akaze saxabane nami okwenzeka kumina nomfundo wayengangazi waxolisa so angiyazi lento lokufakwa abantu bakaChaba njalo angiyithandi uma ngabe nginenkinga nabantu bakaChaba ngobhekana nabo noma benenkinga nami bayobhekana nami asingafuni ukudlala abantu phakathi nendawo benza ibridge la so that bezocosha phakathi kwethu hayi la ku TikTok ekukhuluma nombani angithi abantu abazi ukuthi ubani ubani umuntu nje uvela vula umlomo asho into ukuthi akayisho ukuthi uyanuka umlomo noma kunjani uyobona sekuphela ukukhuluma kanti ezinye izinto isisi ukukhuluma ungena sidinga abantu abafunde ukulawuleka njengoGodolo ngiyabonga kakhulu futhi uGetsemane ngiyabonga kakhulu mfoko Mdletshe siyabonga umlawula yini uGodolo ngiyambona ulawulekile namhlanje uzibonela ukuthi ayingangamlomo namhlanje wembomvu phela angithi obhuti makukhona obhuti uyathula kanti futhi uyabazi noma kuxoxa ukuthi ubhuti ubani loya uwehlele ngenzansi ulalela ucooperate mfowethu cha nami noma singaxoxa ubhuti uThomas ubhuti nami asilingani ubhuti masikhuluma ngobhuti ngingahleka ukuhleka naye kodwa ubhuti ngoba mase kuziwe ngalweni ayilingani ingalo uyabona sawasingana ya siyabonga kakhulu kunjalo phela mina ngumfanyana nje kufanele ngihloniphe ubhuti abadala mfowethu siyabonga kakhulu futhi Getsemane uphephe nomndeni nibe right sizozama ukuthola ubaba uMkhwanazi sizwe iside lakhe sibone ukuthi sifika kanjani emaphethelweni alendaba sizothi sikhulume nobaba uBoyzondi kusasa siphinde sikuzame ngathi sobe sisimtholele nobaba uMkhwanazi sizwe ukuthi inqubekela phambili ithini endabeni yakho nomndeni yokuphepha siyabonga sibonge mfowethu uthe konje uhamba uyabona nje mbomvu njobubuhleka kangaka ngicela kungabi khona ivideo ezoqhamuka emva kwalolu uhleka duna lo la ungisaphaze ngiyacela ayifuni leyo nto leyo uNkulunkulu akubusise ngiyabonga kakhulu siyabonga futhi Getsemane sibonge nakukhaya siyabonga kakhulu bantu bakithi